Sanibonani, ikhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel shaya u-subscribe. Uma ukuthi buka ku-TikTok, ngicela usifollowe, ulike, bese yangi-inbox ugcina inamba ka-WhatsApp ngoba abaningi bayayifuna. Ngiyabona kuma-comment baningi kakhulu. Just inbox me noma uyithathe kwi-bio yethu. Amaphupho ngengubo yomshado. Lana-ke sesikhuluma ngengubo yomshado, ngicathi-ke sonke siyayazi. Iphupho ngengubo yomshado lisho isifo esiwumkhokha omubi ekhaya noma ukushona komuntu aye kwelo khokho. Leli phupho lisondelene nabantu abaseduze nawe noma abayizihlobo zegazi kuwena. Mlaleli, uma ukuthi-ke khona la ungazwanga khona, ngibuza kwi-comment section, ebese ungakhohlwa phela ukushiya lakho nawe iphupho usho ukuthi wena ufisa sikuchazele liphi. Phuthuma ku-YouTube la engizofaka khona-ke impendulo yakho, usuphenduleke ukuthi lokhu okubuzile ingabe kuchaza ukuthini. Lisale kahle.